Hey, sanibonani. Kuphi na kuphi siyabingelela, siyakhuleka emakhosini kaZulu. Siyakhuleka emakhosini emabomvini. Bakwethu, kwenzeka into engajwayelekile ke. Kusasa namhlanje kahle hle kulenyanga kwenzeka into engajwayelekile kakhulu endaweni yaseMsinga. Emabomvini ngaphansi kwenkosi yakwaNgubane. Ngokuhlukahlukana ke kwegodi kodwa isigodi nje kakhulu isothame olungaphansi mawubheke ngakondayo. Nizokhumbula ke kwanda indaba kakhulu enkundleni zokuxhumana, indaba kaNkosazana okunomkhubulwane. Kusasa ke uyakhuliswa bakwethu, uyakhuliswa. Sikhuluma nje namhlanje idukubele kufinywa ngendololwane, idukubele ubabulele kwethu eMsinga emabomvini. Uyaqala kuyangena ke namhlanje umcimbi ingungu. Kusasa nje kuseni ziyawushaya insizwa nensizwa izobingenela amatshitshi uzowabona ukuthi eMsinga amatshitshi akhona, uzobona kusasa. Sasa lokho kusasa ziyawushaya bakwethu, ziyawushaya eMsinga, ziyawushaya kunomkhubulwane. Udadewethu wasemanzini ziyawushaya noma kanjani, ziyawushaya noma kanjani. Hlala kwiphephandaba Ilanga ukuze uzoyithola zonke indaba zakho. Ziyawushaya kakhulu bakwethu, ziyawushaya, uzobona nawe zobe ziphelela insizwa zalapha esigodini sangaphansi lapha, zobe ziwushaya impela. Uzokhumbula ukuthi unomkhubulwane ukhandelwe indlu kwa izwe nje kwanomsindo enkundleni zokuxhumana ukuthi eMsinga abantu esikhathi sokudlala ungakhuluma indaba uma ungayazithula. Mina ngakithi ekhaya, ngasekhaya kithi khona eMsinga unengadi njalo mangena ihlobo iyahanje yolinywa leyo ngadi leyo. Ngakhuluma ungazilutho mawukuthi ngakini aninazi inkinga, thula ngoba nani nangakini nenkinga zangakini, thula ungakhuluma. Ungathi eMsinga kunjani thula ngoba nangakini zinenkinga zenu ngakini, thula. So kusasa ke bakwethu asihlangane khona eMsinga, sobe siphethe impela, sobe sivunule, sobe sikhona sizinsizwa, somfoka lokhuzi, sobe sikhona impela, sobe sikhona. Noma ungeza nawe uzoyibonela, ngiyakutshela nje sobe sikhona sizinsizwa, sobe singahamba emva konyoko, sobe sikhona sizinsizwa lokhuze, sobe sikhona. Nazi ezami seyilungile induku lana ke kugcinwa usiko lokhuze, sobe sikhona